Today, I wanted to talk about Impepo. I bought this Impepo. I don't even know. The only thing I said, let me tell you, even my man, this is Impepo. The only thing I said when I get the Marabastad, Impepo. Just that. And you know why? The previous episode we did, I watched that episode, and I'm like, there are wrong things are happening there. When I hear, but anyway, it's not about that. So ngifika ngathi ngicela impepho. Umuthi othenga esitolo nomuthi othenga kumlaphi straight uhlukane kanjani? Awuhlukane. Okay, tell me more. Umuthi mawulandile esitolo kuya ngokuthi ufaka kanjani emsamo. That is how you activate amandla womuthi. Umuthi ungawuthatha ehlane wena uqobo lwakho ufike ngendlela ufake ngayo emsamo ufike ungasebenzi. Mele kube nendlela owazi ukuthi idlozi lami mina mangifika emsamo umuthi mangiza nawo. Khona amagedla. Abantu abangahloli bangayi uyakhona ukuthi uyinyanga. I always say inyanga nenyanga ayibe negedla layo. Okay. Yeah, awube negedla lakho mawinyanga because you cannot know imithi yonke. And mawuthathile umuthi kumuntu or umuntu angene ejardini lakho athengisa umuthi. Uyawuthenga, uyawuthatha. Indlela yokufaka emsamo yiyo ebalekile. Ngipushisa kanjani impepho kaButhelezi uwakachabalala ufika ushisa impepho nofuna ukushisa impepho emsamo. This is into secret kakhulu ebunyangeni nasesikweni especially kubantu abamnyama ukuthi ixhumanisa yenza iportal ivula iportal ukuthi idlozi alikuzwe. The other thing, mawukhuluma empepheni you must be specific ukuthi ukhuluma nobani. So you can't say ukuthi ngibiza bakhabo mama bakhabo baba. You need to be specific because that's what they tell us. Ngu-aunt wakho, ngosisika babo wakho bengiyithakathela. I couldn't even cross over because of izenzo zami idlozi lami langirejecta. Uzoshisa impepho ungi-invite in. Ngizothi. But mangathi uphahla into impepho yakho iloku ibambe umlilo. Kancane umbabathe kancane ngaseyibambile futhi umlilo yeka. Yeka nani? Yeka because the space that you are on, there are so many years spiritually. Whatever that you are going to say, your ancestors are saying, kunomlilo. Yeka, so bona sikhulumi. Mangabe uzoshisa impepho, asiqale la impepho ishiswa kanjani? That's a good one. I love that, Zukanya. Make sure. Anyway, when I look at Zukanya, I'm still directing and whatnot, so don't mind me. Impepho ishiswa kanjani? What a beautiful question from you, doctor. You directing that question to a wrong person, chef. But ngiyathanda ukuthi ungifundise ukuthi yini umsebenzi. Umsebenzi wenziwa amakwenze njani? Imisebenzi ihlukene kangaki? Umsebenzi ungakusiza kanjani and ungakudestroy kanjani? Ladies and gentlemen, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. Your host, Chef Phathanani Mbatha. Hello everyone, Happy New Year 2026. A year of grace, beauty, success, financial money. Breakthrough. Yes, love. Yes. Hello, Munchies and Thoughts family. Of course, it's me, Chef Phathanani Mbatha, the chef of the nation. Here's Dr. Shabalala. I love these people. They make me happy. They make me happy. I don't want to lie. Like, me doing this show, iyangihila, iyangijabulisa, ingenza ngihleke. And nokufunda. Yes. Nabantu esengihlangane nabo la kwa-Munchies and Thoughts. Yeah. Even the Munchies, because I don't like to call them fans. Yeah. Engihlangana nabo. We are family ku-Munchies fans. Yes. Yazi uthanda bangibonisa lona. I was in KZN last month. From an airport, security people there. Wow. Like, they were like, Chef Phathanani Mbatha. I'm like, but I know you don't know us, but we know you.
we just want to say thank you. Yes. For the beautiful work that You are doing a lot. You are doing a lot. Even if you are not aware, you are doing a lot. Dr. Shabalala and Nani ukuthi nivuma ukuthi nizohlala nami lana. I know it's not easy because you guys are busy. Anyway, I want to say thank you so much to each and every one of you. Let me not take it away. Ningicela ukuthi niyacela ukuthi udokotela abuye. Ngoba niyazi ukuthi ngiyanithanda nangempela ngakhuluma naye because naye futhi uyanithanda. Nami futhi uyangithanda. Ubuyile. Let me not take your shine away because school every day is like hi. Yeah. Please introduce yourself. Who are you? Where you from? What's special about you? And you are more than welcome to leave your numbers if you want. Thokozani, uDr. Shabalala lona uGok Shabalala. Ngingumshengi ngudokela ngamavuso umshengi simatasibasel thuli bayangazi. Amamanje sini family yami niyangazi. Hlezi ningirequesta niyangazi ke ngentombazane ekhulele eMabuluka. Gugobela, motivational speaker, I'm an advisor yesintu, I'm a spiritual healer, I'm a teacher, and everything else. Yeah. Wow, that was a beautiful goodness. And the founder, Yabatwali Bemiti Traditional Healers Organization. Wow. But before we can go far, yes. Dr. Founder Yabatwali Bemiti. Yes. Umuthi othenga esitolo nomuthi othenga kumlaphi straight uhlukane kanjani? Awuhlukane. Okay, tell me more. Umuthi mawulandile esitolo kuya ngokuthi ufaka kanjani emsamo. That is how you activate amandla womuthi. Umuthi ungawuthatha ehlane wena uqobo lwakho ufike ngendlela ufake ngayo emsamo ufike ungasebenzi. Mele kube nendlela owazi ukuthi idlozi lami mina mangifika emsamo umuthi mangiza nawo khona magedla abantu abangahloli bengayi uyakhona ukuthi uyinyanga. I always say inyanga nenyanga ayibe negedla layo. Okay. Yeah, awube negedla lakho mawinyanga because you cannot know imithi yonke. And mawuthathile umuthi kumuntu or umuntu angene ejardini lakho athengisa umuthi. Uyawuthenga, uyawuthatha. Indlela yokufaka emsamo yiyo ebalekile. Ukuthi umuthi uthathe kuphi akubalekanga. So mawuthi inyanga nenyanga kumele benegedla layo. Yes. How about izangoma? Same. As long as umlaphi wendabuko wazi ukuthi unesigodlo kukhona abantu abazothatha imithi kuwe. Mele ube negedla lakho. Umuntu owazi ukuthi mawuzothi ngifuna umuthi othile for example ngihlala eRabukala mina ngihlala eBrits kungase Brits is still under Pretoria. La ngihlala khona imithi ethile ayikho. And I might not even know ukuthi umila kuphi. Asithi for example ngifuna igobandlovu. Okay. Ngase side la ngihlala khona igobandlovu akekho. And around Northwest I don't know ukuthi ingobandlovu ngiyothola laphi. But igedla lami umuntu wami okungazi ukuthi uthengisa imithi he's doing that is pure sakhe. Ngizomfonela mfethu ngifuna igobandlovu. Then angitshela ukuthi hayi gogo ikhona. Bese ngiyayithatha ngiyamkhanyisela ngemali ayifunayo. Then senginomgobandlovu. Oh. You understand? Then so ukuthi umuthi ubuya kanjani akunankinga. Inkinga ifika makuthenini uzovela ufake nje endumbeni. Mele ubike kunesiko lakhona lokufaka umuthi. Ngikutshela kuthiwa amathwasa abuye ukukha umuthi ehlane. Bese athwasa kunendlela yokufaka umuthi emsamo so that idlozi can activate amandla walowo muthi. Khona izangoma bhatalani khona izangoma shola ukuthi indumba igcwele ithe. Kodwa imithi ayisebenzi. Mara yona igcwele nasemasakeni. But ayisebenzi. Why? Because lo muthi is not activated so awukhona ukudonsa umuntu owudingayo. Ngoba umuthi nomuthi usebenza ngedlozi. Noma ngakunikeza intelezi ngathi hamba yogeza. Mayogeza lapha kumele ukhulume nedlozi lakini. Wayekhuluma nelakini ngoba lo muthi wabikwa ngedlozi lakithi. But idlozi lakithi liyazi ukuthi lo muthi awuhlalanga la kumele uphume. Mawuya kuphathana uphathana kumele abiza abantu bakwambatha. Ngalowo muthi. So if ufake nje endumbeni
It's not activated. It will never be activated. So uthikimi kunabantu or kunebo abalaphi abahlezi namasaka Yes. endumbeni kodwa awasebenzi. I think it's also danger, ingozi, because uma ngiza mina ngizofuna ukusizwa kwani kusho uzonginika into engasebenzi. Ngizokunika izinto engasebenzi ngoba kwalo muthi enginawo. Umuthi mongekho active mfethu angeke wazi ukuthi kumele wenzeni. Remember ungawukhulumela umuthi asithi mhlambe sikhuluma ngomthumelela. Umthumelela unosiphephethwe sakhona ukuthuma sithuma umuthi ngazo. Mangabe umthumelela loyo idlozi lami alu activateanga. Kusase umthumelela kodwa angeke uhambise lo muthi engiwuthuma ngoba amandla wawo umthumelela ukuthi uthumeke idlozi lala ekhaya lo activator. So you can have umuthi owuyiwo lo osuke uthi kodwa ungasebenzi. Kodwa awusebenzi. Yes. Wow. My manches nizwile ukuthi actually sinayo imithi eyiyo kodwa ayisebenzi because I activate. Thank you. That goes to again uthola ukuthi inyanga ugobele. Unamagobongo are right for ichwasa. But because of indlela afake ngayo umuthi ichwasa mali idlala egobongo lingakhuphuka idlozi. Umuntu ahlala athwasa awadla amagobongo kuthiwe vele uzugugulisha ubone ukuthi ngempela imithi engidlayo yiyo. But ledlozi alezi why? Because ugobela makafaka le mithi endumbeni yakhe it was not activated by idlozi lakhe. I need this look. Let's do a chest, darling. Wow. Yes. Wow. Let me tell you this. Thank you for coming, darling. Wow. Yeah. So kubalekile ukuthi mawumlaphi wendabuko neyiwasho still mawumlaphi wendabuko whatever that comes in esigodlweni sakho yenza isiko lokuyifaka. Mawungalazi buza ugobela wakho mawungalazi sibuzeni sikona sibaningi. What do I do mangiza nomuthi? Clever ngathi you know it all. Yeah, understand. Ubuze sikutshele ukuthi hayi mawufika ngomuthi uqala la. And kukhona lamadlozi ahlukene ukuthi khona imithi ekumele ukuthi mayingene esigodlweni sakhona kube ukuthi ihamba nentindili. Intindili mayengekho emasakeni walo muthi lo muthi angeke uzusebenze. Uze ubone nawe ukuthi sewuba mhlophe laphezulu solokwahla lebhodleleni sewuba mhlophe laphezulu ngathi uyapuna uyabola ufuna ukubona. Ulapha ya uzibuza ukuthi kanjani idlozi alunakile lo muthi ngoba awubikwanga. Wow, doctor. Wow. Yeah. Yes, into emnandi la kule show ngiyafunda every day. And you know what's beautiful? I bring different people and I can bring a topic and re-bring it again. Yes. Because I want my munchies to learn and I want them to be able to differentiate. Yes. You know what wisdom, it comes where you can be able to differentiate 2 or 3 things. Then you take the one. Yes. Anyway, yes. Thank you so much. Today, I wanted to talk about Impepo. I bought this Impepo. I don't even know. The only thing I said, let me tell you, even my man says, this is Impepo. The only thing I said when I get the Marabastad, Impepo. Just that. And you know why? The previous episode we did, I watched that episode and I'm like, you know, there are wrong things are happening there. When I hear, but anyway, it's not about that. So I'm somebody who don't have a knowledge. Yes. Who only know Impepo. Yes. Can you please educate me? Impepo about Impepo. Yes, you will say whatever, but unfortunately, I only got this one type. It was just Impepo for me. But anyway, this is your moment. Over to you. Okay. Unfortunately, it's said, ne? You are saying, I'll see mlapi, chef, and then you are saying to me, ngifike ngathi ngifuna Impepo banginika, and you came back home with it. Kukhona abalaphi bendabuko abayenzayo leyo nto. Afika athi ngifuna Impepo,
bamnike abuye nawo endlini. Impepho azifani. As much as zingafani, asisebenzi ngokufana. Bengikhuza last time kwenye i-podcast ngithi musani ukugijimela impepho amawele. Ithanda ukujula impepho amawele. And these days impepho amawele umuntu wesifazane uyaphatha impepho amawele. Kunemigomo empepheni. You don't just shisa impepho. You must start by knowing what type of impepho do I have. Uphethe impepho entaba wena la. Ne? Impepho asehlane, impepho entaba. Phinde kube impepho amawele. Khona impepho amaroma. Khona impepho ziningi, different types. And zonke le impepho enye nenye inendlela yokusebenza, inemigomo yakhona. This one is safe to be used by everyone. Impepho entaba abathandazi bayayisebenzisa. Izangoma zayisebenzisa. Inyanga zayisebenzisa, amagedla bayayisebenzisa. Abantu mabephahla ekhaya bayakwazi ukuyisebenzisa. Everyone can use it. But because of kuyimpepho, it's something that we use to connect nedlozi. Yangizwa ukuthi ngithini? It's something that we use to connect nedlozi. So masithi si connector ngedlozi, it's like a Bluetooth. What mangithi uconnecta ngayo ngedlozi, it's like ufuna ukusondeza abantu bakini so that you can talk to them. Number 1, mawubabiza uyabazi na labantu obabizayo. How sure are you ukuthi ba amadlozi amahle agezile? How sure are you ukuthi ukhuluma nezidalwa cross over? Wow. Mawulayita ikhandlela sentabeni, impepho sentabeni, ikhandlela olisebenzisayo ikhandlela bani? Wow. Wena ngokwakho njengoba ushisa impepho ukhuluma uzibika uthi ungubani empepheni. Remember impepho iyafana ne USB, iya record. You cannot say something today and say something else tomorrow. Iya recorder izoshayisana. I-environment oshisela impepho kuyo injani? Is it suitable ukuthi ungashisa impepho? Isiko lakini esumuntu wesifazana liyakuvumela yini ukuthi ushisa impepho wena as umuntu wesifazana? Remember ukuthi thina abantu besifazana we don't possess ibongo. We don't own ibongo zasemakithi. Hlezi uphathana azongithatha ngizoba wakambatha. So I don't have 100% access to umsamo wakwaShabalala ngoba hlezi ngizophuma. So isiko lakithi liyavuma yini ukuthi ngishisa impepho? Because even if ngikuphi ngoba ngisentabeni noma ngikuphi mangishisa impepho I connect nomsamo wasekhaya ngoba ngihlezi ngizobiza izibongo zabo. So is it allowed ukuthi ngiphathe impepho? Impepho kukhona impepho amawele. Impepho amawele mayishisa kumele kube ukuthi uzilile. Impepho amawele ayifani nempepho entaba. Yabona le inamablomnyana eyelo. Meaning ungakhona kuyikhanyisa bese uzokhanyisa ikhandlela eliyelo ufuna ubuhlakani bedlozi. Right. Uyabona ukuthi i-light it means ungayilight ikhandlela elimhlophe ufuna ukukhanya mawushisa lempepho. Impepho entaba ungayishisi emanzini emfuleni. Impepho yentaba. Ngibonile these days abantu babathi mabayophahla emfuleni uzobona aphethe futhi iphuma kakhulu ngoba vele iningi iyatholakala lula. Ubona umuntu aphethe isigaxa singaka eshona emfuleni ngempepho yentaba. Wow. Akuhambelani.
akuhambelani. Impepho khona impepho ephekwayo iphuzwa. Abantu bayaphuza bathi bageza amadlozi istyle sa these days ngizopheka impepho ngenzeni. Impepho bani le uyiphuzayo? Are you 100% sure ukuthi yiyo kanye ephahlakini? Yabona ukuba umlaphi wendabuko that's why mina ngithanda ukuthi abantwana bami ngibanikeza ama session ke sihlale phansi sikhulume than ukuthi sihlale ngegroup. Yes, isegazini. So ngifuna ukuthi njalo siseyigrouphini at the end of the day umntwana akazi nokuthi umehluko yini between impepho amawele nempepho entaba. It's useless. Ngoba uzwenzela abantu izinto ezi-wrong. So blame abantu sibheni umgobela. You understand? So ke kumele wazi mawumlaphi wendabuko ukuthi wena esigodlweni sakho wena kushiswa impepho bani? Idlozi lakho lishisa yiphi impepho? Lishisa yiphi? Umuntu uzothatha impepho amawele ya-connecta nedlozi lamanzi kakhulu. Umuntu uzoshisa impepho yamawele because kuyimpepho yamawele seyidumile these days. Ayishise ekhuluma kanti umuntu uyigedla nje. Igedla sebenzisa intaba. Why? Because abantu abagubha imithi. Mina imbala. You understand? Kukhona abantu othola ukuthi makabuya ehlane abuya ukuyokha imithi aphethe amasaka bese athi ngiyophahla ke manje ngiphahlela imithi yami ngiyoyilalisa emsamo izokhishwa kusasa. Uzilande kuphi ehlane. Make lapha bese ushisa impepho amawele. Bese ubika umuthi awulande entabeni. Yayibona inkinga? Yes, Dr. Shabalala, Shabalala. I think ziningi inkinga. Ziningi kakhulu. Yes, why ngisho njalo, and the matches they will conquer with me. I think mina into engiyithandile mawuyisho ukuthi esigodlweni sakho abantwana bakho sometimes uye uthi ake sibeke igubhu le. Yeah. Ake sifunde. That's why we've got a lot of people with social media abadinaya into not because bayayazi. They don't have, yes, abayazi. They don't have a knowledge because bona they were taught just this method. Yeah, practical. And we still have theory. Mele uhlale phansi ubhale. So that nomuntu ozoza emva kwakho mabamnikeza ikhwama zakho kube nendlela azoyifunda ukuthi ikhwama zakho isebenza kanjani. Bosebenzisa kanjani. Ubalekile. Notebook ibalekile. Ukuthi umuthi oso ngiyawazi ukuthi mase ngohlanganisile ngwenze so ungikhiphela into eso. According to isikhwama sakhe. So impepho ziyahlukana bafethu and ikhona indlela yokusebenzisa impepho from number 1. Njengoba bengisho ukuthi naka ikhandlela. Mawushisa impepho. Number 2, asithi mhlambe kithi abangihlawulanga. Ngisasebenzisa isibongo saka mama. Ngomuntu wesifazana. Yayizwa ukuthi ngibala inkinga ezingaka. Bese mangishisa impepho bese ngifuna ukubiza izibongo zonke enginazo. Jesus. Ngishisa impepho le mpepho le engazange bangishisele yona kwamakhubela la ngizalwa khona khabo baba but mangishisa bese ngiyababiza. And then I will expect ukuthi mele bangizwe ngoba vele abakithi. Yes, DNA ikhona eyakini but ithatha ikhandlela khuleka ubabize. Once washisa impepho so kuokunye. Ngishisela kanjani impepho mina ngingakazanga ngishisela impepho. Ngi-introduce ubani empepheni. Siyathanda ukwenza izinto wena aphathana nesinyanga ngiyazibala nami. Siyathanda kwenza izinto especially masibukwa abantu. Bengikhuza ngithi mina
ma ugobela uyongena emzini yabantu musa ukushisa impepho egedini uthi mina ngilethe umntwana ngosibani idlozi alingene bengikhuza lento bengisayikhuza na a few days ago ngithi ushisa kanjani impepho kaButhelezi uwakachabalala ufika ushisa impepho nofuna ukushisa impepho emsamo. This is into esecret kakhulu ebunyangeni nasesikweni especially kubantu abamnyama ukuthi ixhumanisa yenza iportal ivula iportal ukuthi idlozi alikuzwe. The other thing mawukhuluma empepheni you must be specific ukuthi ukhuluma nobani. So you can't say ukuthi ngibiza bakhabo mama bakhabo baba, you need to be specific because that's what they tell us. Ngu-aunt wakho ngosisi kababa wakho bengiyithakathela I couldn't even cross over because of izenzo zami idlozi lami langirejecta uzoshisa impepho ungi-invite in ngizoza. Angithi Dr. Bathi uthi ubiza abakhabo mama bakhabo baba uyahamba uyo anyway yes. Abantu bazibangela iy'nkinga zisekudeni nabo but I don't blame abantu ngiblame abalaphi. Mina honestly speaking ngiblame abalaphi ngokuthi ningabatsheli abantu manje banikeza izinto kahle ukuthi as much as I'm giving you this mawufika ekhaya kwakho lo muthi asithi mhlambe wena ngizile kwakho ngazi ubethela kwafakwa idlozi kwaba kuhle umntwana wakho uza nomuthi obuya kaSikhosana uyodlula ekhonkhwaneni ezibizwe ngombatha umuthi ubuya kuphi kwaSikhosana uzofuna ukugezela endlini into engibonile these days umuntu uvela anikweza umuthi bathamba yogeza mawufika endlini wenze so eze nomuthi makafika ekhaya afika ngene ebhavini ayenza akhulume lapha ebhavini lo muthi ungene kanjani egedini ungene kanjani waziwa ubani la njengoba sositshela nje siyidlozi lakho singamathongo wakini sositshela nje ukuthi wena ugeza amashwa wena ucela in ungene kanjani lo muthi ubuya. I think that's why a lot of people they will go to healers for usizo bese izinto zingenzakali ngendlela bona bebefisa ngayo then sibahambe ublame umlaphi wesinto. I don't know. Ngiyabablame nami abalaphi phathana ngiyabablame abalaphi. No, I'm just asking the question. Yeah, ngiyabablame nami iqobo lwami abalaphi ukuthi mawunikeza umuntu into sekungathi ngoba sekayibekile imali sewufuna ukuthi akathatha into zakhe akahambe. Akusuwe obethelile emzini wakhe mangabe akusuwe makuwe obethelile emzini wakhe kuba lula umuthi osebenze lapha ya umuthi wakho so ukuza umuntu makeza nomunye umuthi obuya kwakho sekuyinto elula le akudingeki nokuthi akubike ngoba idlozi lapho liyazi ukuthi inyanga yala unashabalala umuthi ozongena obuya kuphi kunashabalala. Just hold on, can you close that sliding door? Yes. But manje mangabe uzobuya kaSikhosana ikhonkhwana ibuya kaButhelezi idlozi lwakwaZulu nanga umuthi uyangena phela and then umntwana ufuna ukuyochashwa kune interview and ufuna ledlozi livule umsebenzi ledlozi azolibiza ngalomuthi ongabikwanga. Okay, doctor. Let's go back now. I want to understand. You mentioned ikhandla nempepho. So ubale impepho ngokuhlukana kwazo. Wachaza ukuthi le imhlophe so ikhandla lemhlophe. Ngifuna emphasize it so that they understand. So impepho masizilight zihambelana namakhandlela azo. Yes. The colors. Yes. Can you please? Yes. Kunempepho intaba kunempepho yamanzi. Angithi? Yeah. Awukwazi ukusebenzisa impepho econnecta namanzi uyisebenzisa ngamakhandlela wentaba. For example, masebenzisa ubrown sithi siyaqala. Soil. Intaba. Masebenzisa ugreen sithi siyakhulisa akuvuleke. Wealth. Intaba. Angithi? Siyaku white
White ubamba ngapha nangapha. Entabeni emanzini. Bese siza ku blue. Blue ikhandlela lamanzi. Angithi blue akwazi ukulayita la. Kule impepho le. Ulayita kuyamawele. Wow. I need this Zukhanya. Wow. Uyilayita kuyamawele ngoba yamawele iya connector namanzi. Ngakho bathi impepho yamawele. Mawuya elwandle usasemanzini. Mawuya emfuleni usasemanzini. Mawuya ezibeni usasemanzini. So mawusebenzisa impophomo yona ingena isasemanzini. Okay. Mawusebenzisa into ehlangana namanzi, it doesn't matter ukuthi amanzi maphi. Impepho econnector namanzi sithi impepho yamawele. La khona amanzi and it doesn't matter. Iya connector. Wow. Blue ikhandlela. Angithi impepho yamawele futhi iyawavusa amabutho. Yes. Impepho yamawele mase ngilayita impepho yamawele ngumashabalala. Ngilayita impepho yamawele, ngithatha ubulongo obomile ngibeka phezulu. Ngishisa inyamazana namafutha wami wehashi. Bese ngithatha ihlomo zami ke ngibeka amakhandlela wami wabovu. Ngithi ikhandlela lami eliblue phakathi ngithi ayisukumeni manje. So abomvu aba round. Aba emakhoneni. Emakhoneni. Yes. Then leli eli blue libe phakathi. Yes. Nalempepho le yamawele. Ngempepho yami yamawele asithi mhlambe ngilwa impilo engifuna ukuthi manje ayikwaza. Ngibeka amakhandlela wami abovu abo 7. But ke leli eliblue mele belibe khona around me. Ngoba ngivusa amabutho wamanzi. Angifuni amabutho wentaba. Amabutho wentaba ayalwa kodwa thatha kade. Amanzi ayashesha. Hayi. Yabona umuntu mengakuvusela amabutho ngempepho yamawele. Wazi ukuthi khamba nga double. Halala. Oh yes, because they are twins. Yes. Yeah. Khamba na double. Mangabe makazochela ngamazwe esiziba. Kufana nokuthi uchele ngelwandle, kufana nokuthi uchele ngemfula, kufana ngoba impepho yamawele. And ilapha emanzini kakhulu. Yes. Wow. So awukwazi ukuthi uthi ngiyaphahla. Mawungena uthi uyofuna impepho especially abalaphi bendabuko abantu abangathwasile ngibasoli kakhulu. This one is the safest. For us, thina bosheba. Yes. So this one is the after this. Uzoyisebenzisa. For the episode. Uzoyisebenzisa. Impepho iyakwazi ukuphekwa. Uyakwazi ukuyipheka uyiphuze. Mawuyihlanganise nensango, utshona kala ngesisuthu bathi kidikopo. Mawuyihlanganise naleyo nsango enama seeds so. Yeah, it smells nice. Mawuyihlanganise nayo bese uthi ihloyinya ilapha isifuba. Lempepho. Ama sticks lawa khona bona ukuthi kuneyingodo la. Mangabe kuyenzeka nebona ne? Mangabe kuyenzeka ukuthi mele uyobethela and awunawo amatshe wemfula awunayo ikhonkwana eziradio yakwazi ukuyisebenzisa uhlanganise iphondo lakho libambezele ngesigodo sempepho. Okay. Nabani bese uyahloma. Now that is for emergency purposes. You don't just say igodo ngizozibeka ngizobethela ngazo cha. That is for emergency purposes. It makes sense. Right. And impepho futhi uyakhona ukuthi umuntu one asthma mangabe akana pump. Ne? These leaves. Yabona? These leaves yazimanzisa kancane nifaka entweni eyiphepha. Even the plastic. Yabona njengalento yepie bafaka amapie. Oh yes. Yeah, uyamanzisa kancane ufaka lapha bese Yeah. So langa sisafuna ne pump yakhe. Wow. Yes. Wow. Now, khona labantu abathi bona bakhula vele umuntu athi unuka umtsintsila. Bathi yini?
Ngisakhumbula but there's something uthola ukuthi umntwana bamhlalise asase fragile. Yeah. Then bese lento iyakhula bese iyala emqaleni kuphinde kugcina ku. Yeah, yabona into enjalo. Umntwana mangabe ube njalo mayacala aba nesimelo inesimelo lento umntwana ekhula. Mangabe unesimelo sakhona akwazi ukusebenzisa impepho uzobe efutha ngayo elulwa ilona impepho khona mase bayenze insizi bayihlanganise novimbela bamlula ngayo and then uba right. Abo mama laba abathi uyabona naturally nje umuntu wakhona abe nephunga ethi bephakama thina ehleli phambi kwakhe sizwe ukuthi ayikhona khona into ekhuphuka naye nje enganuki kahle uyayiphuza impepho yona mase kayipheka uzobe ihlanganisa neturmeric ehlanganisa negarlic neginger ke cinnamon sticks. Okay. Then izomcleaner. Thank you so much. My Munchies and Authority family, I hope you are enjoying this beautiful episode with Dr. Shabalala, known as Coco Shabalala, of course, and me, Chef Platanani Bata, the chef of the nation. Before we can proceed, I want to say thank you so much, guys. You guys are amazing. Don't forget to buy my book on my own. I have found sunshine, and I can't wait to give you my second offering in April, May. Yes, I know it's going to be a talk of the town, the book that I'm writing down. You know that book, and when I tell her, I'm like, yeah. What am I doing? But I'm like, you are doing it. Do you get it? Yes. So anyway, and as and I wanna say I don't take you for granted, Dogodela. People like you, abankhulisayo, and abenza ukuthi ngithande kakhulu iMunchies and Thoughts. Nami ngizihluphe ukuthi ngivuzisa ikhanda to get topics. Ulale ngo-2 ekseni. Yes, we come and sit here because Munchies and Thoughts is not about gossips. It's not about talking about people. It's about topics that I bring on the table and we talk. It's not an interview here, it's a discussion. You've seen. Anyway, I want to ask you something. Yes. Let's talk about the flames empepho and the candles. Because you did mention kuna candles asetshenziswayo makuzula impepho and because ngingayilighter ivele fully flame like because they're flames, yeah. Yes. Can you please educate me and the Munchies when it comes to flames? Okay. Ikhandlela liyafana impepho yafana nekhandlela. But impepho yakho, remember the main purpose is to get the smoke. Intuthu yakhona yiyo isebenzayo, not umlilo. Ne? Impepho asishisi siyayishunqisa. Kumele kube intuthu yiyo esiconnectayo, not umlilo. So umlilo wempepho mangabe ushisa impepho and then umlilo ngathi uyawumbambatha ngesandla. Then kuzosala intuthu. But mangathi uphahla impepho yakho ilokhu ibamba umlilo. Kancane umbambathe kancane ngaseyibambile futhi umlilo yeka nani. Yeah, because the space that you are on, there are so many years spiritually. Whatever that you are going to say, your ancestors are saying, kunomlilo. Yega, so bona sikhulumi. Mangabe uzoshisa impepho, asiqale la impepho ishiswa kanjani? That's a good one. I love that, Zukhanya. Make sure. Anyway, when I look at Zukhanya, I'm still directing it, so don't mind me. Impepho ishiswa kanjani? What a beautiful question from you, Doctor. You directing that question to a wrong person, Chef. But to the Munchies as well. Impepho ishiswa kanjani? I need this clip, please. Yes, Doctor. All right. Impepho ishiswa ngelahle bafundisi. Impepho ayishiswa ngometshisi. Impepho ayishiswa ngegunlight. Impepho ishiswa ngelahle. Mandulo bebethi mabazophahla kuba ukuthi kunomlilo obubeke amabhudula ana inyawo ezi3 ne. We are learning, ne? Then
La khona inyawo ibhodwe neinyawo ezi3. Umndeni uzokha udle lapho. Angithi Yeah. amalahla khona ashisa impepho. Wow. As much as sizobe sishare kulelo bhodo. Amalahla wakhona ashisa impepho. As much as lawo malahla mawayenza intuthu ashisa le bhodo ngaphansi. Lentsizi iyasebenza umuntu makuthiwa amaphupho avalekile noma umlaphi wendabuko akasaboni kahle. Lentsizi mayeyikhotha kuyavuleka. Wow, Dr. Shabalala. So now, impepho, especially emgidini, mawenza umsebenzi wedlozi nje straight, kungabi ukuthi wena ushisa impepho ngoba ufuna ukuyikhulumela wedwa. Thenga khona lokho kuyihabli nyana amalahle. Yeah. Shisa yona, ube impepho phezulu. Then you won't even have a problem with flame. So Tina, it's just a moment just wrong. Way. I'm talking for you, my manches, of course, because I know, you know, that's what I love about mansion thoughts. Yeah. So impepho ishiswa ngamalahle, makunomgidi sizophahlela umgidi, so sebenzisa lamalahle lawa ebesipheka ngawo utshwala besintu. Masinomgidi sizohlaba, sithatha lamalahle yiwo azoshisa impepho abobaba balayikhaya sibayokhuluma lapha. Laba bantu abathi yazi mina ukudla kuphekwa abantu abaningi hey kwathini ke bablotage and blah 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 bayothatha umlotha wamalahle ashise impepho. Ukhotha kwakho nje uphuza amanzi. Alright. Now makuthiwa umuntu usuke eshisa impepho ngematches. It's for emergency purposes, not ukuthi uzimisele vele ukuthi namhlanje ngifuna ukuyophahla. Mangabe uyazi ukuthi uzofuna ukuyophahla ufuna amalahle yenza plan. Yenza plan. But mangabe use situation ngiyobona ukuthi yabona la ngifuna ukuvusa amabutho wakini mina manje or ngifuna ukukhuluma nedlozi manje or siyaphahla na ingane yakula. Na ingane yakula mele siphahle in then akunamalahle bangivuse ngo12 ebusuku ngunashabalala ngiyofika ngilayite ikhandlela emsamo bese ngithi impepho bese ngiyilayita ekhandlela. So I will light matches. Angilayite ngomatches. Wow, okay. Ngilayite ikhandlela bese ngiyilayita ekhandleni. Matches we use it only for emergency purposes. Uphathanani uwili. Mangithi ngiyabuka uphathanani uvukwa yidlozi. Kumele sikhulume ngale nalendlozi ngoba nali liyamklinya. Impepho singagijima sibenda mara sinamalahle, asinamakhandlela, asina next, sibole kumatches imfethu fast city. That's where it's an emergency. You know what I love, Lento Ishoyo, Dr. Shabalala? I honestly speaking, I love it because it's even someone that is watching. If bangukuthi abakuzwana kahle cha uyayichaza ukuthi esimweni sokushesha Exactly. but indlela yokwenza yokushisa lempepho no. Thank you so much. Then welcome manchis. I hope nise right and nisa enjoy episode yami no Gogo uShabalala udokotela wethu enimthanda kakhulu as you always say. That's one thing engimthanda ngamanchis. Bayacela shem. Bayacela and mabecela yazi ngiyanithanda ngoba niyacela and ngiyazi ukuthi kunalabo ke but angeke ngisho ukuthi amamanchis labadelayo it's not amamanchis wethu. It's not them. Bangene balalele bakhuluma unonsense ba. Hayi akusinga amamanchis lawo. Amamanchis ayahlonipha Dr. Angeke ubuyimanchi ukwazi lo mndeni angeke ungene uzo laba suke bengena bedelela and sesiyabazi ke and futhi asibaphendula siyasithulela. That is how we grow. Thank you. So what I want to say ukuthi thank you so much guys inhlonipho yenu and nokuthi nimthande udokotela ngiyazi ukuthi nami ngiyangithanda. Anyway, done with the people now. Let's come here, doctor. Lento le. They call it incense. Incense. Doctor. You can have yours and open yours. Yeah. They are not the same. Yeah. Doctor,
manje sila manje. Mina niyazi ukuthi ngilethela wonke. Dokotela, what is this? Where is it coming from? Ingena kanjani intweni zesintu ney'ntweni zamadlozi? Uyayibona ukuthi lena ivanilla lena ne leyo into iphethe lapha ibhalwe meditation. Meditation, yes. Yeah, can you educate us? Yeah, incense stick, dashen vanilla. Can you educate me and the munchies? Okay, this anyone can use. Even for your household, it's not dwelling kakhulu ebunyangeni, though we use them ebunyangeni. Iwela eyiwashweni. Okay. Ngasesithunweni more than ngasebunyangeni. We use them ngasebunyangeni, but not that much. Setshenziswa kakhulu ekuthandazeleni ngoba most of the ingredients yiwasho. Like? Yes. Most of the ingredients, Monga, if you guys made it, most of it iwasho, not Sounds muti. nice. It's not muti. Also, this is not muti. No. Okay, okay. It's a washway. Okay. Right. This you can, when they, mabayenza, by mix anything as a flavor. So, for example, in Pete meditation, you can light it and put it anywhere in the house, so that it can cleanse the aura of your environment, and then you sit and meditate. Or if you want to sleep well. Or if you want to sleep well into zinjalo. Okay. Kona yabona like this one. It's vanilla, ne? It's only for the one that we have. Yeah. It's only for uzoishisa. It will make your house smell nice. And then it doesn't chase away bad spirits. Ngifuna ukuthi ngi-emphasize. Yeah. Abanye abantu balayita ama-lucky sticks because of babheka ukuthi mangilayitile khona itikoloshi izongena nana ilale nawe ule ngilayitile. Unokulayite 10 yawo izolala nabo. This ubheke nokuthi la ngaphandle bayasho ukuthi eyani. This is Lucky Star, Lily of the Valley. So I don't know whether this one gives you lucky or it's just Lucky Star. No, it's like this one. It's only Sagamna. Okay. Yeah. Kona le eti money drawer. Nayo ile. Yes. Okay. That you can light if you know you are doing your plantations. So I get paid every day. I get paid. So you get paid every day. I mean, I tell myself, I get paid every day. I do as well. Now I would be every day. I bless myself with this day. Okay. 2000 or I do that to myself. Like confirmation. I also do that every morning before I go to work. I've got my moments, do my own things. Yeah. So you like this. If you want to do it as a ritual, you go to, okay, I'm going to bath. Like, for example, remember I gave them a plug, you go to, for financial breakthrough, ungasebenzisa amahani, usebenzisa holy ash, or ijela bilungu, uhlala ebhavini ngamusila manje usoke ngekhandlela eli-green lakho, then you can light a-money drawer like a stick. But they take it buyaphi. Into zamanje yalezi phatha ngani? Into zamanje yalezi. Thank you. I wanted to go somewhere, but I'm gonna hold my horses. But it was a dear, my matches. Thank you so much, Doc. I just wanted to. Anyway, whatever, we're closing in paper and this. Anything that you want to say before I can move to a new topic, please? Over to you. Okay. Bafethu, ngicela sibe careful kakhulu. Nangazi ngiyathanda mina ukuthi ngi-advise. Ngicela sibe careful kakhulu bafethu ngempepho. Understand impepho before you use it. Number 2, bheka isiko lakini ukuthi liyakuvumelana na ukuphatha impepho. I-aura yakho ayibe positive before uyolight impepho. Ungalight impepho ukwatile, it backfires. Ungayilight impepho ukwatile because uzogcina sewusho izinto ngomunye umuntu ukhohlwa ukuthi naye unedlozi lakhe. Bese akube mnandi.
impepho la uyilayitela khona akubeke ubheke ukuthi impepho yakuyibeke phezu kwani. Impepho ayihlale entweni okuyiphisi ekhamba noma ikarabasha ngithi yakarabasha iphisi ekhamba or whatever ephukile. Akungabi into ephukayo. Ngiyacela abafethu ngibona abantu bathanda ukubeka impepho phezu kwamapiringi. Akube isitsha esingafi izenke or insimbi noma ilitshe uyakhona ukubeka impepho phezu kwelitshe. Asiyekele into yokwenzela into zabantu abadala phezu kwento ephukayo please bafethu. Wow. Anyway, I hope nifundile and nizwile because the aim is to learn and unlearn, of course, Doctor. Yeah. Because replace. The aim is to learn and unlearn. And let's show let's show inikeza leyo nto leyo. And what you know, but you are not sure of, understand and replace that. Yes. And I'm proud because I'm not stressed, Shem. I can do a topic 3 times, 4 times. Because at the end, it's fun and it's fun right. And I always say, take what works for you, run with it. If it doesn't work, leave it. Anyway, thank you so much, and let's proceed. Doctor. Dokotela, mina ngihlala ngizwa kuthiwa kunemsebenzi, kuthiwa senze imisebenzi, kuthiwe umsebenzi but ngizibuza ukuthi umsebenzi wani, yini senze imisebenzi. Kahle ngiyathanda ukuthi ungifundise ukuthi yini umsebenzi. Umsebenzi wenziwa kwenze njani. Imisebenzi ihlukene kangaki. Umsebenzi ungakusiza kanjani and ungakudestroy kanjani. There are positive side of it and the negative side. That's what I want you to educate me in the matches. Right. Uyofika kuNashabalala. Angakuboni ke uNashabalala into zakho athi kodwa ake kuphuma ungashiye ngalutho. Besathi hamba uyenze umsebenzi ekhaya wena idlozi lakho lakusha ngoba napha awuboni. Bayakunika bayayithanda ke leyo sentence. Awubongi bayakunika awubongi ingakho sebekwenza nje. Idlozi lakho will never do that to you. They will never. Remember ukuthi idlozi mali kunikeza akusikweleti. So they give you what is supposed to be given to you. Wow. So asikweleti. So ukuthi idlozi likunikile umsebenzi awukoloti inkomo. Ukubonga kwakho kungaba, for example, mina I always ngibuye emgidini ngibuye nenyama ngenzeni I always distribute emndenini wakithi ngibonga idlozi ngaleyo ndlela. I don't have to ukuthi manje ngibiza abantu ngizohlinza. Ukubonga futhi kuya ngokuthi wena ufila kanjani. Ubaba wakho ungamthengela icathu ayijabulele. Ngifike mina ngimthengele ngize ne tray ye cake. Ayijabulele the same as ajabulele icathu. So it's not about ukuthi ubani uzenani. Makubonga. As long as it comes from your heart. Umsebenzi futhi ungakhona ukuzenzela wena mangabe uthi yazi I've achieved this. Ngizafuna ukuba appreciative to ethongeni lakithi noma edlozini lakithi. Ngizohlinzela imbuzi noma ngizohlabela inkomo. Akubuye kuwe. Kungabi order from isangoma. Akubuye kuwe. Yes. Kungabi order from isangoma. I hope you got that well and yes. Akungabi ukuthi uNashabala uthi I cannot tell you what to do ngedlozi lakini when it comes to imisebenzi. Number 2, umsebenzi wakho mawuyenza. There is a negative and a positive on that. Wow. Uzoyenza umsebenzi ngendlela yesiko lakini but ngendlela erongo. But mangabe uzitshela ukuthi ngifuna ukubonga idlozi lakithi or ngifuna ukuhlaba ngifuna ukushweleza ibuya kuwe. But labantu balele amathongo akini bahambe bazi ukuthi abakufundisa ukuthi kwenze kanjani. Right? Ibuya kuwe. Mawuzoyenza ngendlela ewufila ngayo is not wrong. Izwamukeleka. Ngoba it comes from
the heart. Even if it's for example, uhlala le guphi guphi nguma wakho angikhulisanga, and then you decide ukuthi yazini ngifuna ukuya kumama ngifuna ukufika ngimphekele kube mnandi sihlale phansi sidle. Uyangibikela ngiyajabula umntwana nami uyeza uzomphekela. Ma ufika you cook and then you add spices while I don't eat spices because I know umntwana nami akazi ukuthi akungidla ama spice. But I see the excitement that you do. You spend your money and just to impress me. But because you don't know that I don't eat and this and this and this, angikhulisanga, right? I will appreciate and then I will share with whoever enginaye umntana mongenzele 1 2 3 asidleni. You understand? So it's not wrong if wenza umsebenzi, as long as it comes from you, wenza ngendlela yakho uku-appreciate idlozi lakho or ucela. Ayikho into ongaba i-mistake la. But if uzoza nge-order yakanashabalala, hamba kini ufuna uhlaba imbuzi ngesikhathi esiso nihambe niyophahla ngikhona mhlambe nami lo ngiyadictator ngesikhathi esiso hamba nogeza thatha nami umuthi isiko bani elizoza ngentombazana yakwashabalala amakhehla wala ekhaya bese mele agijime manje kwenzelwe amasiko angaziwa ngoba kusho inyanga, then that one is wrong, and believe me, it always backfires. You know what makes me emotional? Because we've got a lot of people that are misled, that are in a situation abangazi ukuthi mina bazophuma kanjani kuyona. Yeah. And bangene bengazi futhi. Yeah. Wow. But ngisasho ngiblame abalaphi. It's fine, Doctor. You're waiting for his door. We need to close. We don't finish content yet. You're waiting. Angicela ukukhuluma nabo Gobe. Bogobela kuloko osikhuluma ngakho. Ngiyacela masentwasweni. Ake nizame uku-involve amasiko abantwana. Manenza into zabantwana ngicela noma wazi ukuthi wena into asuyidlise ekseni. Ngicela sibheke ukuthi kubo isiko labo lithini. Mangabe akahlatshelwa ebusuku, ucela ungamhlabeli ebusuku. Sibheka amasiko wengane noma ekakho, amasiko wakhe must be respected. Mawufika kwabongane, hlukana nempepho, akube into zakubo. Abantu bakubo, so that if there is a mistake somewhere, kungabe ukuthi bekwenza inyanga, akube ukuthi mistake yomdeni, and because idalwa ziyazi ukuthi labantu amasiko abawazi, but they do it according to their understanding, then it will be fine. Iyamosheka izinto zabantwana ngoba sifuna ukubonakala ukuthi singabogobela, which is wrong bafethu. Makhosi asike sibuyehlisa. Dr. Shabalala, it was a beautiful episode. Yes. Like, it was a beautiful episode. Watch the episode, finish the episode, and a comment. And of course, if you want to see her again, do tell me. On that note, goodbye, darlings!